Ya iKaizer Fish silibonile ijezi layo. uKapa ngicabanga ukuthi uthe ukubuyisa istayela samzukwane lapha ngo92. Okay. It looks familiar. Yeah. Kune similarity design yakhona. Yeah, isupposed igala maize meal, iwisa maize meal. Ngalezo nsuku. So mangilibuka idesign labo Z laba abahamba kanje. Yeah, i-vintage black and yellow. Yo Z abahamba la bayafana nalabo bejezi la manje. Okay. Lejezi le Chiefs. And ngicabanga ukuthi lapho iKaizer Fish ifuna ukubuyisa lawo memories. Okay. Ngalezo nsuku besadlala ngalelo jezi. Babenzima lezo khathi. iKapa ngathi ibone. Yeah, babenzima because ngiyacabanga ngesikhathi lifika 1992 iChiefs ngalo season yashaya ilocal treble. Kahle wena. Yeah, ileague yayisabizwa ngeNSL. Okay. Yeah, bashaya yona. Nge-apartheid inzima nje Chiefs. Eshayile nge-apartheid. Yeah. Sanibona bafethu